usokhona Umphampisana lapha eduze kwenu. Yebo ba mama. Ninjani bemphampisana? Siyaphila mama. Ngiyazwa kuthiwa umkazi kunomlayezo lapha uthumelele ngesizwa le ekade lapha e-office kubasebenzi. Yiphi le esebenza umsebenzi wakhona la umphathi wakhona la? Yebo kanjalo. Oh, umphathi ukhulumile nabasebenzi la phakathi kahle kwangathi uzongena imilayezo ethize after isikhathi bese ehambile. Mangibuya before mina ngiza la kubasebenzi ngibuya kubo. Umphathi wami wama security uthi ufonela umphathi omkhulu owala iSobotwana. Ya ukuthi thina ama security sithethe abasebenzi bangene all that stuff. So ekubeni abaqhashi bebecela ukuthi bakhulume naye. So ihlupha lapho ke ngoba manje kube sengathi security elingavimbeli abasebenzi la ekubeni labo bebekhona la bashiye labantu bekhona la phakathi. Bangene kanye nabo kusukela izolo. Yeah. Baphinde bakhulume nabo bengaphakathi bekhulume kahle futhi bengacabene bona. Yebo ma. Babanika ama-instructions bebashiye ngaphakathi bona futhi. Yes, yeah. Mesembisane utheni kumqashi wakho mawumchazela leyo ndaba yetheni ngalokho. No umkhashi ume encwadini le ye court order ukuthi akumele kungene abantu njenge security nje nami kumele ukuthi ngilandele leyo ncwadi le. Ubani okwazi ukufundela leyo court order ngisamarize leyo court order. Isifundo kaningi mama ise-court order abaqhashi sebefundele kaningi yona. Mabengiphulaphulela nje kancane bathi i-meeting bekuthiwa bangangeni bekuthiwe abenzeni. Bakhona-ke abaqhashi ukuthi bangaphendula nabo. ithi akungembiwa egedini khona singagcwali singadamage property abekho manje mama khona abasebenzi yabasebenzi. Okay, ithini incwadi le ilethwe ithiwe isho njalo ithi asiphethe manje mama akho ephethe sivale igate but yona ithena sivule igate singavali igate sibavuna bangene but masingaphakathi ayisho ukuthi singangena phakathi ithenda singadamage ngaphakathi kuphela base summarize mama nibaleke kakhulu la ncwadi manje mesisane sebephule muphi umthetho esikhuluma ngawo. Kusho ukuthi umthetho bawuphulile mama ngendlela engakhona. Asiyekele nje court order. Mabahamba izolo bathe bayahamba sivala ama-gate and then till baze babuye bazophinde baphendula bona besebebuyile. So okuyikona ukuthi basayile la ngaphakathi ejardini. Yiyo into esingazwani kuyo nabo nathi thina ama-security. Ama-message ayesendiwe esedlule ayizona nethini abantu khona wangifundela i-message hhayi le yokugcina lawo bekhuluma ngezona abenzile. ikhona message lencwadi esibizayo thina ngaphakathi yeah wathi besinencwadi ebisibizela kwi-hearing izolo. That's why singenile kizolo namanje impendulo asikayitholi. Ingakho sisangaphakathi thina ngoba sisalinde ngoba kade besibizile. Sizosebenza isibize njengomuntu nje ukuthi ibitheka ngathi operation iyaqala izolo. That's why silana ke thina. Singena la ngama shift. Okay, kunama-shift asemini nawantambama. Injalo mama. Ama-message kodwa kumkasa nikawatholi emafonini kodwa kufike i-security. Yes. Even i-instruction enikwi-security futhi ihlukene ne-instruction enikwenu.
injalo mama, ehlukene nento kodwa nonke nobabili nginabaqasha abafanayo nobabili angithi. injalo mba. Nobabili ngingabaqasha msebenzisana ngithi ngiqashwe uye umqashi oqashe bona labo basebenzi. Thina sisabu mama, sikhashwe sinowethu we-security umphathi. Exactly msebenzisana futhi umqashi wakho uqashwe umqashi oyedwa nabasebenzi labo okhuluma nabo. Okay. Angithi futhi nonke niqashwe same company. Ngiyakuzwa mama. Manje ke inkinga nje obusho nawe uyibala iy'nkinga wena. Okokuqala leyo ncwadi oyiphethe yasenkantolo futhi ayisasebenzi leyo ncwadi. Ngesizathu sokuthi abelungu bafike bathabame ngaphandle babavalela baphinde babasendele iy'ncwadi ezithi abangene ngaphakathi. Ibona abelungu abaphula umthetho wenkantolo oqala kufana noma wengane mayesethi nje ungaphindi uze enganeni yami wena hlala lapha. Isondo uzofaka isandla enkantolo ungaphindi usondele ngoba uyamshaya. Uma ehambe waya enkantolo inkantolo yakho iyabhalela incwadi ethi wena u-interdict ungaphindi uze la une-protection order. Inkinga uma wengane wasuka yena weza kuwe kade kubophisile yena ulibulele i-court order. Inkantolo ayisakwazi ukumvikela amayingane. Kofanele umqashi abuyele emuva yofuna enye incwadi esiyikhuluma okunye ukukhuluma hhayi lokhu yena kufuna ekuqala ngoba baney'ncwadi ezithi bona beze ngaphakathi. Wafike wakhuluma nabo futhi ngaphakathi njengabantu angalwi nabo. Waba-address abaze bajike ema-ofisi. Ngaphakathi. Wabasiya ngaphakathi yena umqashi. Laba bantu yena ubathi bangena ama-shift ahlukene. Namanje bengahlala uze kuze kuthiwa bona bazi ukuthi basahleli ngokuthi mhlawumbe umqashi uzofika abantu othi nilathatha nama-traffic-ke manje seniyahamba ngoba kuthiwa umsebenzi uyaqala. Lelo phepha elifike namaphoyisa alisasebenzi ngoba yena ovula amagede wavula nabo abasebenzi bakhe. Uyayibona indaba ungaphisana. Ngicela nje Uma nina sebenza okunye okungaphandle kwalokho iqala seliyakuza kwi-company-ke Sacela ukuba asakhuluma nefoni. Samnika lo mlayo injalo umphathi wakhe. Yamtshela manje ukuthi baba basibizele ngaphakathi. khona baba. oh bengisithola i-call mama. Ithini khona baba? No, i-call ayihlangananga nomsebenzi, ihlangane nokwami osendlini. Hayi kulungile bafisane. Ngalesi sikhathi-ke besalinde umqashi webafisane. Kodwa wathi umphathi wakho bani isibongo baba? Yebo. Isibongo sakhe ubani? Usebush. Usebhuti Yeah. umlungu. Umama ngazi ukuthi seyaphi manje. Manje kanti uyafika. Yeah. Mana-ke nginomyalezo wakhe uMsebhusi owokuthi yena kuqala siqale nge-compliance ngoba owokuqala usebenzisa amaphemithi amadala evuselela lezo y'vameli ey'phethe lapho. Okwesibili yena kabelungisa ukuthi lezo y'vameli kube ey'phethe lapho umthetho wakasecurity awuvumi ngaphandle kwey'khwama ama-rifle. Okwesithathu akaligqokisile i-uniform ephelele esemthethweni yakasecurity akaqinisekisa ukuthi i-uniform yena isiphelele. Okwesine mhlawumbe shutha lawo maphemithi enu namalayisensi nesirayeli ngathola ukuthi kunezinto eziyi-fake kuzona akabelungisa zona. Uvela avuselele iphepha lomunye ngelomunye kunabantu abangaqualify nokuthi babe lapho. Ngalesi sikhathi elungisa lokho namhlanje umtshela ukuthi show mina lokho. Ngalesi sikhathi elungiselela lokho manje nalokhu ukuthi axoshe abantu ngokungemthetho ngaze ngabagcina ngibabuyisela labaya laba babade bexoshwe nomfana lobethatha ithakhi. Akabelungisa lokho-ke ekuseni nje ngithi uma ngifika lapho ngoba ngizobe ngilapho ngo-9. Ngesikhathi ngifika mina ngo-9 ngifica wakhe amaphepha eqondile lawo isira yawo wonke umuntu olapho. Ngifuna ibiqondile imi ngomumo wakhona ngoba wonke umuntu unophawini wakhe nomqashi wakhe loyo ngifuna ngichazele ukuthi uqashe kanjani abantu abanamaphepha angaphelele angekho emthethweni. Yilokho ongabe umtshela khona ukuthi akabenza njalo ngoba
lezo zinto. Ngifuna mina kusasa afike lawo maphepha ephelele uma ngifika lapho. Okwamanje nje akabe bhizi ngalokho, abe kancane ngalokho ngoba uyi-subcontract kahle kahle engaphuma noma inini lapho ngalawo maphepha akhabhedayo. So ngalesi sikhathi efikisa lokho ukuze mina uma ngifika lapho ngibe nesiqiniseko sokuthi yena ukomplayile ngoba ngizofika namaphoyisa isira iy'thupha zabantu ey'suke ginqa lapho zisuke kuhamba ngokwamaphoyisa ngokwebhodi yamaphoyisa ngokomthetho. Yena-ke akaqala yolungisa lokho wemr bese elungisa nokuthi umholela ngendlela ayeke ukweqa iy'nyanga futhi enganiholeli ngendlela. Akayolungisa lokho kusase ekuseni kufice kuqonde njengotikamenti kuphela kuze kuphile ikhanda ngaphezulu engathi kuzolayini. Hhayi, angikwazi-ke lokho mama, kodwa-ke ngizodlulisa umlayezo. Kunjalo uma ungawuzwanga bazokunika ividiyo lapho la bazongithumelela yona njengoba yishuta lokho engikushoyo. Uma ungayizwanga bazokuthumelela ividiyo ithumele kuqala ngoba wena ukuzwanga konke lokho okunye. Umsebenzi uthi ngisho njalo uma engasizwa isiZulu bazomtolikela abangizwayo. Aningithumelele leyo vidiyo ukuze ngimfakele ku-TikTok umqashi nezizulu ngoba uyabuka ku-TikTok wami. Ngifuna khuluma. Niyana le phone. Anime na manje kusakhuluma. Besicela ukuzwa-ke mama we-forward ukuthi i-meeting ingomphathi wami or ingabasebenzi laba abamile. Ngokuqondisa kwey'gwegwe. Oh, okay. Ngokuqondisa kwey'gwegwe kuqala okunye kuza ngemuva fanele siqale sibone ukuthi sikhuluma nomuntu o-right yini kuqala ngoba thina ezethu iy'ndaba ay'qondile. Kufanele siqale sizokhuluma uqala ukuthi ezakhe iy'ndaba ay'qondile bese yeza-ke azokhuluma ngoba uma ungawazi umthetho kuqala ungawenzi wena i-compliance into ezokwenzeka uzothi uma ubuyela kumlungu wakho alandoza kwena baphethe inqwaba yey'bhamu bafike balimaze labo bantu ngenxa yokuthi umthetho abawufundile abawazi. Sifuna yena complain kuqala bese yabuya-ke azokhuluma into ayikhulumayo sesetshenziswa umlungu ngoba ngebhadi nasikhanda iqala leyo nkampani izophuma lapho ingakhishwa kwayilezi zinto engisho lapho ukuthi wemlungu uze uthumele ikhampani enemkokotelo eminingi kangaka uvele kuthiwa wena umkokotelo bese kuphela imisebenzi kini kanti thina sifuna iphele imisebenzi kini funa umlungu enze oku-right aniholele futhi ngendlela e-correct nibhale amaphepha correct nenze okusemthethweni ngoba umthetho lo eniwenzayo. Angabi-ke senisebenzisa ngoba nithi mina ngimsebenzi mina bese nivikela abantu bakini emva kwalokho nenze okurongo. Yilokho engifuna sekulungise kuqala ngalesi sikhathi nolungisa lokho nina kuyothi kusawu-9 ekuseni engizobe ngiy'ngawo lapho umlungu-ke lo uyena ozodlulisa umlayezo kulo omtshela ukuthi azobacela abasebenzisi abaphume sebevayolate i-court order. Uzofundiswa ukuthi lalela mlungu omkhulu i-court order ivayolethwe uwena kuqala go back enkantolo ikunikela inye i-order elisa ezobe selikhuluma i-language e-different from what you are doing. But vele usulenzile iqala ngoba ulokwehlisa wenyusa amadoda emizi udlala ngawo wahlalisa ubusuku nemini uthi uzokwenza ukuthi ungakwenza ukulehlisa ubhekisele kuhambene nomthetho lo ufike uqale ngokuyideba enkantolo before bakunike i-order ukuthi wenzeni. Umlayezo lo ufanele kumqashi bese uyamtshela ukuthi abasebenzi bamlindile bazomlinda uzoza benza ubulungiswa lapho bekhona yilokho okufunekayo kuphela. Azi futhi ukuthi akuthiwa amathoyizi lawo iy'mpilo zabantu bezagembula ngazo yihleli ikhambise emgwaqeni kanjalo zizohlala emabhilidini kanjalo. Akabonge futhi uyahlonishwa ngoba labo bantu balandela umthetho usebahlukumezeka enough abana-violence abasithi mathakhathe abayenzi lutho balokhu bethobela umthetho. Uma ukuthi inkinga yakho imali ukuze asehlise abantu akasho phela i-auction is very easy thina siyarejista kwi-auction enga-auctiona lawo matraki uma kuliquidate vele kuqalwa ngama-credit card abakweletwayo abakuqala abakweletwayo odrayiva bamatraki. Ngisho ngathi inkampani yawo uma yiyo inkampani yokuqala ezoyenza i-settle odrayiva bamatraki. So akahamba okwenza ubulungiswa nje kuphela yena ukuthi uzothi ufuna ungene kwi-business rescue akekho omisa enkantolo akakhululeke noma engathi uya kwi-business rescue loyo ozobe emrescuwisi uyafana naloya abuya kuyena. Uyakhumbula ukuthi ade kukhona umlangeni lapho womuntu ozokhokha iy'kweletu akangayikhokha angithi Anginalwazi-ke mama, anginalwazi. ngeke lapho kunabasebenzi laba aba-inherithe from umlangeni abangakhokhelwa iy'nkinga zabo. So iy'kweletu zalabo bantu nje
bakoleta ngapha ngo-100,000 bekhona nje iy'nkinga zabo. Into encane-ke leyo etrakini, itraki udrayiva unetrakhi yakhe lapha. Nomakhenikha sebengakhupha kushintsho sale etrakhini akhe idayisela udrayiva nodrayiva. Angithi mawukuthi baningi odrayiva nabasebenzi kunama-asset anawo, ulungile phela uzodayisa i-property. Akakwazi ukuprioritize impilo esoft yena akayiphilayo ekhandwa igazi lalabo bantu bese ekhohlwa ukuthi kufanele bahole aphile i-soft life azadlala igalofu uma ukuthi uyadlala ahlale kwi-estate uma ehlala kwi-estate abe ne-private security abe nabaqashwa abanye ngabaphezulu abazoba ama-gatekeepers bese ekhohlwa abantu abamkhandele leyo mali ukuze aphile i-soft life. Akaqalela aqalwa khona yibo lapho. Umthetho-ke lo igama lawo wena-ke umthetho uyingxenye yomthetho wena noma ungaphansi komthetho lomunye wena uyingxenye yomthetho uzomtshela umthetho ukuthi usho njani. Sizwene Mina ngiyezwa ufuna ukukhuluma uze ngiphendule nabo abanye abanesimo esiphuthumayo. hayi anginawo umbuzo ngizodlulisa ngithethe umama ngimdlulisele Awuphenye ividiyo konkosi yami umfo kaMpisane nezakhe izinto sezolwe kankosi yami. Uyabona nje ukuthi umfo kaMpisane zobe i-head of security umfo kaMpisane efaka bophile soft life kabi kabi. Futhi umlungu konke wrong akayenza silwa neyakhe uMpisane impi lapha. Ikani uMpisane ividiyo anika umlungu khona umlungu ezokwenza ubulungiswa kwaMpisane loyo. Yebo. Ngikuphumelele nami danke. Hata mbona mchilifua pale mwisho yake. Na anga luke hapa. Nibafuna uskipha? Na ufone ngasikhathi afona kimi sifone siqala samfonela ngefoni yami uma simfonela ngefoni yami uma ibuya back ubuya kwifonini kaMthembu nami ke hey Nurcha ja. Uyaphuma ke manje management kodwa ke abasebenzi bashiye phakathi. Kodwa ke futhi ama-rumors athi phakathi. Sisengaphakathi. Ahambile ke abaphathi. Bashiya khona la ngaphakathi. Kodwa ngandlebenye bathi bacela ukuthi ama-security asikhiphe. Awuthe uzongena ngale.
En toe Jean Pieter Tief en Ermel het hy swipe. Two truck accident. I'm with ama-drivers ase-Red Money. I-Red Money bebesemandeni, i-team yasemandeni. Bebekhona kwezinye indawo ngokuhlukana kwabo. Was called kuthiwa bane-challenge emandeni baqede uku-offloader from a client which is Usapi. Be-driver from besuka kweyiphi besuka eMiddelburg. At that time bengifonelwa because sekufika amaphoyisa after decide ukuthi bame because umqashi besanegotiator indaba yokuthi uthi going forward uzobakhokhela kanjani kulandela ukuthi uke wa driver uMr Masuku uqala wazama ukukhuluma nami wathi ucela ngimnegotiate nabasebenzi ukuthi cha bahambe uzobakhokhela lokho acabanga ukuthi bakhala ngakho uyakukhumbula bake bakubeka uyazi ukuthi bahlangana no Mr Danny Maybeck, right? No Mr Danny Maybeck okuyena uthi uyi co-director with Mr Maybeck Mayenchazela, and at that time wayekade ngekho yena mayiqeda ukungifonela uthi wayesanda ukufika kade away but uzwile ukuthi abasebenzi bagcine decide ukuthi bame. He then requested ukuthi ngibacele bahambe because they'll be losing imsebenzi bona as a company with ama clients wabo ama contracts abanawo. After that one of their colleagues, I think it was Godfrey, who called me wathi umlungu sefikile la uMr Danny ke yena mnikazi wecompany qobo. uMr Danny uthi ucela ukuthi uyayivuma zonke ikweletu uyavuka manje ukuthi bebe roja ama back pays othi lo HR wamqosha nezo sengikhulumisa kwenu manje yazi wamxosha lo HR washo igaba lomuntu esifazane azazi noma Thumbali noma Thubani yes wamxosha lo muntu esifazane not Bridget uthi wamxosha lo muntu esifazane obekade ntshontsha imali yabasebenzi ama contributions akufanele ngaba endaweni ezithile then he's prepared to pay ukwenza ama paybacks, and at that time bengathi izokhokhwa mhla ka 25 washaya ngaleso sikhathi uMr Masuku I had promised ukuthi ngizofika officeini lakhe. Unfortunately it was the day of a court where Legend Logistics decided ukuthi security company yakhe ishaye abasebenzi umsebenzi wayekade shiya truck esengene yaphakathi abatshethi truck engishiyile lapha ngenxa yalezi izathu zama grievances esinaweni ngazinaki hambani nithathe waqeda bamnika imoto yakhe mase kufanele aphume egate washawa, then they ended up arresting him, so I had to intervene in that case. La kugcine ku unfair, I had to take him to the hospital so that ezohlengwa ngendlela and get the J88 because it's a criminal matter, that one. So unfortunately I couldn't make it to Red Money, but I kept on communicating with Mr. Masuku because the pressure yakhe ukuthi like he can even show me email where client wakhe ngagcina esebaphuca umsebenzi bekusayi first email at the time. Then ngase ngithi no, they must draft izinto abayisho abasebenza msho bazobalalela so that bezoqhubeka bahambe, but what they are saying ukuthi nina company ninani macala selokhu kufika baze bathi selokhu kufika wena Mr Masuku imali yehlile, then ayikho company ebibaphatha kahle before kufika wena Masuku njengo Red Money. Then banama issues akhuluma ngeimali nezinto eziningi egcine zenzeka of which umlungu seyivumele. So can you draft ama contract amasha bazoqalela kona because bathi bona they can decide ngokwabo ukuthi baqhubeka bayasebenza provided you close the old chapter ukhokhe konke what is due to them, then ba decide ukuthi bayaqhubeka ngomhla ka1 going forward, of which they had negotiated Red Money. Wathi ke ucela ukuthi abakhokhele on the 25th wayibala lezo imali wangisendela ilist yabo bonke abaqashwa abanabo, abanye babebhale 4800 ama back pays abo athi half wemali ebekufanele ngabe yayisetlisha over 2 months kodwa uzoyikhokha ngo25 enye ayikhokhe ngomhla ka1. So he divided those back pays for the past angazi noma 3 months ezinye or 3 years abanye whatever years, but khona babevela ngisho 88 rand. I think the highest
bekhona beku 4,800 I can't remember nokuthi bekubani. So abasebenzi rejected that offer bathi no akakasitshengisi ukuthi ucalculate kanjani imali yethu because you can't say even if bekuyimali enyanga eyodwa but still ayisiyo lento akayishoyo. So kwangezwana ke phakathi kwakhe nabasebenzi but still abasebenzi baqhubeka bathi bayama. Then they called me again saying sicela ukuthi ke asikhokhe kulungile soyihlanganisa ngomhla ka 1 yonke ngoba ususeqela umthwalo 25 and 26 but we are losing at least the 7th contract manje estraightnisha ukuthi singawuluza umsebenzi. But now sicela ukuthi ubacela abasebenzi bahambe siyayibophezela ekuthenini so yenza into. Then they ended up sending a draft here sort of a contract where they still abasebenzi they rejected because bathi bafuna basic salary kusavela ukuthi khona ba chase ama loads and what not zonke lezo zinto of which isivumelwano kwesigcine singapheleli because indima ithi hayi kulungile kuzohlala kuze kushaya umhla ka 1 kubonakala ukuthi iqiniso benivele nizolenza yini washaya umhla ka 1 hayi azange akhala instead angisazi noma uHonorable Man ogcine ku2 uyahola their salaries are basic ajwayelekile or bese kudlulile isikhathi sakhona then abasebenzi bathi cha cela usitshelela abaphathi ukuthi asizi and they called me again bethi bayangifonela ngwabamba ama calls zabo bacela ukuthi ngize etafuleni sizokhuluma. I refused ukuya khona because abasebenzi bangitshela ukuthi they wanna khuluma anymore awekho ama platforms okukhuluma banga exploranga. Their cases are with UCCMA, Bargaining Council, they are with Labour and other platforms and banama challenges with their unions. Ngathi umlungu wabakhle ukuthi nama union awu if I'm not mistaken if it's yena or Redman noma Afri-Rand I can't remember but all those things kubonakala ngathi igcine ngabasebenzi. So with that being said nginabasebenzi ke base Mandeni engcine kufanele ngigijime ngibalande kulandela abanye that were threatened abanye bashawa kwezinye indawo bese kufanele ukuthi sihambe siyobabheka ukuthi ba right na especially because bagcine befikelwa nabantu engathi balandwe ranki kwathiwa beze bezothatha ama truck bona abehle ema truckini baba intimidator bahamba bazo bawujika kasaphi la bazothi client labo khona hoping ukuthi they'll be protected bagcina ngabanga njalo. I know ukuthi ubaba eduze kwami ugcine I truck epake police station because they were intimidated by Mr. Rajibans uRabijan eMandeni nabo Kennel Ngema bebekhona lapha ngiyakhumbula nje ukuthi abangi speaker ngikhulume ngabe eMandeni. So they bebengasekho sure if it's possible to open their cases eMandeni because enye into even no colleague baba uthola colleague wakhe udutshuliwe from 3 weeks ago colleague when konje wadutshulwe to be hijack. They only heard uma ngabe sekukhulunywa nami ukuthi ucolleague wakhe udutshulwe kwenzakaleni because the company couldn't even communicate such information complicated kanjalo and experience abana company ngisho umuntu oginqike ne truck uxoshwa khona lapha ngabe sabuyela one arbitration award noma ngabe ka enforce akufika indawo o sheriff sometimes bathi abayibona company and all those things yet bona bayaserve from time to time. So one of the reasons ABC yenza uthi no we are not going anywhere because kwamanje we still need answers. Colleague wethu dutshulwe ubani because abanye bethu baya adaptwa baya threatenishwa baya songelwa baya assaultwa but still cases that are being opened with the police stations agcine ngafika endawo. So kwahamba yakwaze kwafika la khona aba decide bebenabelungu kade befikile bazobasha abelungu babo ba decide ubaba uyipake police station I truck yakhe wasabu kwehla ngene police station wabuza the nearest police station bamyalela wazama ukugibela wagcine ngafikanga khona wabuyela emuva then thina usifonele la sigcine siyomhlangabeza khona simthole egarage la kade ube baye ngakhona I truck kuphi iNostias khona sagcina simthatha khona so that will assist them because they were panicking also nokuthi njobe seyishila truck what is going to happen to bona because bebona amaphoyisa engathi they are against them from experience kama cases ebewathola koza kwabo kwenye indawo where the private security after amaphoyisa esezwile ukuthi le matter it looks like a labor related issue but they want to use force even if for driver but they are keeping the keys because anyway if you truck iginqika you end up paying for your truck truck uyishayisile uyobhadala for truck iqhunyelwe ititle shintshe wena noma ubhadale so they are part of these trucks in any case. So
They were saying, assist the daily ski up until you settle us, then we can decide which is move on, especially because kuke kwaba nama threats of suspend and none. So it was their security at the time besho. But ngizoba check up because baba bawashiya engine empangeni ngizonathi nawo abamatraka wasekho. Bawashiya engine empangeni babuya bagijimela ukuthi bazovula ama cases la abazi ukuthi incident iyenzeke khona. Ngizocela ukudlulisa kubaba nje because sise police station bazovula ama criminal cases okokuqala kumlungu ufanele ba report ukuthi ama truck are no longer there uma bevula icase kushuthi itshontshiwe I truck because okay abakini boba let me see okay so but ama truck they are not there ngizocela ukuqala ngobaba la ukuthi mhlamba summarize isitori sakhe khona sokwazi ukudlulela kubo ngoba amaphoyisa balindile because baningi. No, it's okay. No man ngabalandanga ngoba bakini anyway. NguTobias igama kwaMasindane ngisebenza eRedman. Sifikela eMandeni esaphi nge-23 lapho size sagcina decide ukuthi khona simisa ama-truck ngenxa ukuthi umqashi masondela kuye nezikhalo zethu akukho la aya khona kunalokho usithembisa igate ukuthi ma ukhona obona ukuthi kunekhampani enza ngcono kunale yakhe akahamba okungesindlela ukulungisa izinto lezo kumqashi sifuna icompliance sifuna umqashi akhokhe ibasic njengokwe bargaining council njengoba ibeka sifuna kumqashi ukuhola ngendlela okuyiyo ngama holidays sihola imali efanele iholidays njengoba idouble umbaba nje babeselapho u23 ngo24 bekuyiholiday lelembe ushaka iholiday which you have a choice ukuthi uzoyisebenza overtime noma ngeke bese umholi umlungu ekholela ukuthexa from the okujwayelekile then after that waqhubeka bekuyi Saturday Sunday mhlawumbe sikubhanqe lokho bese sikukhulumisa ke uqhubeke baba emveni kwalokho ke sisahleli la ngoba umqashi kungekho isiphetho esifika kuso ngokwezikhalo zethu ngiphamanze kwapheni lemoto kube seqhamuka amaphoyisa ehamba nabelungu okungoriyan noma noJJ lo ya kuqhamuka uRiyan nomunye umlungu okuyi-agent ekhona ngaphakathi osebenza under i-alos loya befike noRiyan bafike lapha basitshela ukuthi kufanele sibanike ikey esehle ematragini emveni kwalokho kube seqhamuka igroup yawo driver ade beqashwe khona around lapha beqashwele khona ukuthi bazothatha amatragi baye nawo somewhere eRichards Bay esithe masisayikhuluma le ndaba odriver labo mabezwe istory ukuthi kungani bezothatha amatragi sibe sikhona nabo badecide ukwashiya kanjalo bahamba emveni kwalokho sibese sitshela ukuthi siwase eRichards Bay ngenxa yokuthi udaba lwethu ngokusehlula safuna umuntu ozosikhulumela ngokwezomthetho sathola uPrincess Londi okuyena ke osicathulisayo nowazi umthetho sibese sidecide ukuthi ngaphambi kokuthatha isinqumo sokuthi sithathe amatragi siwase Richards Bay simazise uvumile ukuthi siwahambise amatragi eRichards Bay sithe sisathi sivumelana ngokuthi siwase Richards Bay sase sibuza ukuthi after siwabikile amatragi eRichards Bay thina ke kwenzekani ngathi impendulo ibingaqhamuki kahle kuze kwagcina kwaqhamuka igama ukuthi ngcono siwase Jaldini eDelmas saphinde sabuyela futhi ku Princess sachaza ukuthi sebethi eDelmas ke manje nokuyilapho ke agcine phuma khona amatragi aya eDelmas ahambile ngenxa yokuthi besinganelisekile ngendlela yokuthi siya eDelmas uzofika lapha eDelmas ufika uqoshwe ufike lapha eDelmas kwenzeke nanoma yini ngenxa yokuthi sasicela umuntu ozosimela ngokomthetho bekufanele kube nokuthi sichaze indlela okuyiyo lapha bekufanele simithane naye face to face sikwazi ukuthi inkinga zethu sizichaze kahle so livele lithuba elinjenganaleyo nokube isiphetho sokuthi ngithathe i-truck
ngiyoyibeka e-police station khona lapha eMandeni ukuze ngikwazi ukuthi ngixhumane nomntwana uprincess sikwazi ukuthi sikhulume lolu daba. Kwenzekile ke lokho kwaze kwaba isikhathi salate lapho bese ngeke ngisakwazi khona vele ukudrive ebusuku ngokuthi i-truck i-safety se-police station ngibese ngidecide ukuthi hayi vele ngizohamba ekuseni. Uma ngifika lapho bekukhona khona i-truck ngathola ukuthi i-truck ingayisekho. Njengamanje ngila e-police station eNyoni ukuzovula i-case yokulahleka kwe-truck. Ngiyanqinile ukulivula e-police station yaseMandeni because amaphoyisa kade lapha bekuyiwona amaphoyisa aseMandeni engikholwa ukuthi abengeke vele asilalele isitori sami kube kanjalo. Siyathokoza baba. Singadlulela kubaba ngoba isitori senu sicishe sifane kulokho okunye okwenzakele mhlawumbe singangena kule part ukuthi nebese nishaya ama-truck indayibelana ebhekephi kade u9 wonke. Sithathe from there. Ama-truck ababheke eDelmas njoba uma bekasasifonele athi sekakhona eMandeni thina ama-truck ethu sawathatha sawafaka e-engine garage mawulibangise eNewcastle eMbangeni eRichards Bay yes eMbangeni sawafika sawashiya lapha ama-truck ukuthi sizokwazi ukuhlangana ngoba yona i-company siphethe kabi i-racism angabe uyayazi apartheid iseDelmas yalamabhunu lawa lebhunu lisibiza ngabophusi asazi ukuthi uphusi uchaza ukuthini mara lona lifikile lisibiza ngabophusi hayi vele njengoba awucela ukuthi aye ejardini lakhe nabawa sebafikile manje isikhuluma nabo bathi bacela ukuthi bashiye ama-truck baphumela ngaphandle bakhiphe imoto zabo ejardini lakhe umthetho ushaya uye njoba asho athi i-basic angeke asiphe yona manje inkinga yethu yileyo mphakathi ukuthi sidla kabi mane ngendaba ye-apartheid futhi kakhulu bo-driver babukhut 14 hayi siyahlukumezwa anibona abantu abadala nje ukuba bakho ngabe udriver i-truck uhlala wazi ukuthi uthwele la emva kwakhe abelungu bamthwalise kanzima uphushwa ngama-load manje bekusevuke ukuthi sivuka ngo-4 sistart i-truck ngo-4 solicima ngo-11 ebusuku. Ingozi ezenzekayo la elona endleleni yithi abantu aba-responsible for lezo ingozi ngoba kuningi ithaya lichuma libhadala uwe from 35,000 ngifika kule company to drop iye ku-13,000 ukukhulu esikuluzini siyakhala sifuna uncedo that's why sicela umama ukuthi asisize. Igama lami nguzama ngokwanjovu nami ngishayela khona la kwa-Redman masingabashayeli bakwa-Redman ziningi izinto ezenzakalayo njengoba oziya kwethu sebechazile isimo sakhona siphila ngaphansi kwesimo esinzima ngempela uma ngabe ucabanga ukuthi emgwaqweni kwenzakala noma ngabe yini mawudriver imoto more especially ngesondo noma yini mawuke wathola iphantshara kwa-Redman uyayikhokha leyo phantshara ukuthi i-truck iphantshile kungeyona ifault yakho. So-ke kuzo zonke lezi zinto siye sabukisana nabashayeli sase sidecide ukuthi hayi ngoba labelungu laba bayasehlula abasinikezi ngisho i-platform yokuthi sihlale phansi sikhulume nabo. Uma ngabe sithi sizama ukukhuluma nabo into abasitshela yona nje ukuthi hayi manizwa ukuthi lamaphutha ayansinda bambane indlela niphume. Hayi sabuka sase sithi hayi ake sitholeni abafowethu abanye-ke baseluleka ukuthi hayi ake nizameni uprincess uLondicare uyanceda lapha ey'ndabeni sathi thina heyi kahleni bomadoda njengoba sisokola kangaka bathi ukhona impela hayi samdumele. Mase simdumele hey sabona ukuthi ayikhona engazathi khona into ezawukhanya la masagade lokho ayi kwatholakala ukuthi ayikhona lokho kungogarajana kwabelungu kwasekujuthana nje namaphoyisa bebehambe bejutha amaphoyisa ema-police station la abaseduzane nala esisuke simele khona sikempe khona ekuseni nje izolo sithe sithi kuthushwa
amaphoyisa hamba nama-security ukugaxa ibhamu kuwuphithiphithi ungafunga ukuthi bekuliwa okanye bekune-heist bekade siyenza siyihlezele sihlezi into nje abayikhalelayo ukuthi bathi bazofuna iy'khiye sithi thina hayi manifuna iy'khiye zala madoda asiqashile ayazi bona ukuthi yini into yenza ukuthi sihlalela bathi bona hayi akubuyiweni kuziweni etafuleni sathi cha asiyithina nani etafuleni niyamazi umuntu osininikeze yena ukuthi khulumani naye lolu daba oluthinta thina etafuleni uPrincess Lonikhe hayi benqaba wabona nabo ukuthi hayi bayenqaba wasesifonele sibuza ukwenzakalani samchazela sathi ayikhona nangu nomdabo wasendiya lapha hayi basimele ngenhle impela wala-ke ukukhuluma naye wenqaba sabathe kuthiwa khuluma phela uchaza ukwenze njani ubabangisana abashayeli khona yini abakutshontshile noma kwenzakaleni khona umuntu abamdubulile nizokwazi ukuthi nibabophe wala wenqaba ngakho lokuthi bebebuka isikhumba ukuthi abantu abaripota icala abantu bebala elimhlophe kuzwakala kangcono thina okwethu masikubeka akukho ekuzwakalayo ngisho kuwo amaphoyisa okuyibona abantu okumele basivikele behlulekile-ke izolo ukusivikela agcina inkampani seyidecide ukuthi asibuyise amaloli hhayi endleleni sabona ukuthi ayikhona kungenzeka la bathi siwasekhona eShiptech eRichards Bay khona abanye esothi sifika lapha sithole basilindile basibhaqabule ngemvubu ngoba vele asilutho njengoba sisebenza nje akukho nje la ungathi khona bayasirecognize as abantu ababalulekile enkampani siyese sidecide ukuthi hayi ngcono vele siyapake la engine garage la ku-N2 then nathi siyibone ukuthi siphuma kanjani kunokuthi uhambe lapho uyoshaya sekuqeda ushaya sekuntambama awusena transport ezokusekhaya siphethe iy'mpahla njengoba nazi sihlala emalolini o-60 to 70 days sihlezi emalolini yonke impahla yethu iphakathi lapho kodwa-ke namhlanje ekuseni masithi bye siyobheka la siwabone khona esiwabeke khona hhayi ayisakhali maloli sibathe hhayi lutho ayisakhali maloli so nabo siyazama sithi siyabafonela hhayi abayiphenduli manje iy'ncingo zethu sasesithi hayi ake sibuyele emumva siye kumphathi wethu kumholi wethu ke siyozwa kuye ukuthi senze kanjani wayesethi hayi asihambeni-ke kungcono into yokuqala istebhe okumele sisenze njengoba lento seyidukile ngale ndlela ningayazi ukuthi ithathwe ubani ngcono sihambeni siye e-police station silana-ke nyoni manje e-police station sizovula amacala afana nalawo angibonge Sithokoze. Nyambose. Usinqamude lapha. Nyambose ngicela usondele. Ubaba. Hayi sesingasikhipha manje isigqoko mbatha ngoba. Sesingayikhipha manje isigqoko. Hayi akuhluki. Asisabaleki manje. Exhibit A. Hayi mina ngingankinga endaba ezithi. Qhubeka ungachaza imbathe isikhathi siyashiya. nguMasindane mina ngisebenza eRedman I-truck isemandeni. isemandeni e-police station. Okay, baba. Ngozama mina ngokwaNdlovu itruck yami ngishiye lapha ku-N2 engine. Gatsheni. Ogogo laba bangizalayo. Yebo. Paul Mcuya. Itruck bayithethe emeleni office Bekulisondo ngani? Yeah, bekuyiSunday. Sebenzela RS Record. Okay. Ngisibusiso umkhwanazi. Ngila babhudu Alex lo Kholozayo. Itruck bayithathe Friday ebusuku. Ugcine ukusebenza nini? Mhla 26. Yes, kade ngichecka iziliphu zakho 26. Okay. David Malindi, senzo McDonald. Truck bayithathe Monday. Okay. Usithabiso mina wamabasa sebenza kwa-RS Record. Itruck bayithatha ngomhla ka-25. Okay. Baba. Ona ke John Maile wa McDonald's. Truck bayithathe Midway. Okay. Silele ndoda lapho noma? Ora. Ukhuluma ngakho. Khuluma Mkhize uzobuya. All right.
Mina uDumsana Mkhize ngisebenza eRedman trucker lisele lapha e-engine garage. Asivuke baba kwenze njani kuyaguleka kwenzakalani Usune stress ufuna ukuya ekhaya baba ukhathela umshikashika okay kulungile baba asidlule ubani ubhoti Umthetho. cha basebenza naye ubani Usiphamandla ubani uRS Yes. Ithathwe nini truck Okay owaseThekwini ngithi uyena owaseClermont Wala Richards Bay. Oh okay Sikamthetho orempangeni. Nangu umthetho wakubo ufana ahambe naye Nyamboza Yebo umthetho lo onenkinga nje esithathe almost 2 years no ezoshapaka. Lo limaza Exar. lapha eFryhead futhi. Labantu abalimala eFryhead okwenye emalo labo nalo umshayeli wamqoqa. use ekade ulayishelo Exar Yes, wePrestrotronos. uphinde uhlangana kanjani noCPD Ngiqoqa nje indwana esuke ziya khona kuma interview nawo Shoprite nawo kuwo. uphinde ube umngane wasiyakhulisa Asikiba bangani okusha okwenzela umphakathi waseRichards Khona kwami naye kube ukuthi kusekhona namanje enzele ingane ama-license. Okay nti Ulinde ubuhle Mbatha. I-truck yami bayithathe ngeyi-25 eMelenoff bayithathe ngenkani bayitshontshile lamasela lawo. Ngiyacela ukuthi ningisiza nginambahla awunalutho awuholile angiholile ngicela ningidile no-RS Rigalayekela ubandlululo. Yebo makhelwane Usebhuluka kamkwenu usebenza nge-RS Rigayi. Ngikhathalela amakhontrola kabhiza sihlukumeza sidrayivisa ebusuku nje nemali yakhona ibonakala nje ukuthi yakuphi. awuholile kwamanje umhla kabani namhlanje Nale date nayo sayibhekanga ngoba le inkosi engikhole ngayo indlulile. umhla kabani othathwe ngayo truck kuphi Abathethe imililo of 2025. Khona baziphutha ikhiya namaphoyisa nje basithembisa nama-paper spray. Okay yebo baba Mina Petros Mahatebs sebenza la kwa-McDonald's. I-truck bayithathe Monday e-Bulk Connection. Okay baba Ishmael Esau. Sebenza ngeMcDonald's. Saka kunikishile Escort. Okay I'm sure bayingile ka-30 akisho. Oh okay